Khona olunye udaba lwangapha eMzimkhulu engake ngalibhala ey'nsukwini, isihloko salo sithi usizi insizwa yaseMzimkhulu edubula umfazi wayo ngey'nhlava eziwu-9 qede nayo yayidubula. Kulezi nsuku-ke zandile kakhulu iy'gameko ey'fana nalezo. Le nsizwa nje engikhuluma ngayo yaseMzimkhulu ibinomakoti, into esanda kwenzeka eyenzeke ngicabanga last month, ibinomakoti emakhaya, isebenza eMpumalanga, isebenza nje kahle, isebenza ngalezi zinto zogesi. So umi nomakoti ekhaya kwabe kushuthi kube sekuba nengxabano ekhona nomakoti wayo. Yathi mixabana nomakoti kwase kuba namagama ashiwo umakoti ngenxa ukuthi baxabene. Uyabona njengoba abantu besifazane njengoba ngike ngasho, abantu besifazane bayisebenzisa kakhulu ingane ukulwa izimpi zabo. So kukhona izinto ayishilo umakoti ey'thinta ingane. Baney'ngane eziwu-3, le nsizwa iney'ngane eziwu-3 nomakoti wayo yangala eMzimkhulu. Ngesikhathi bexabana nomakoti, umakoti ukhipha amagama athinta iy'ngane wabhekisa kule nsizwa. Le nsizwa ithe isuka lapho yahamba yokwenza i-DNA nalezi ngane eziwu-3, yathola ukuthi ey'mbili akuzona ezayo. Kwabaxabana-ke nendoda, kwaphoqa ukuthi umshado uvele uphele. So ngesikhathi uyabo le couple exabana kodwa ingaxabani, ethi xabene kodwa isahle indawonye. Ngesikhathi benza i-process ye-divorce bebesahle indawonye kodwa umuzi ubusele ngakunkosikazi. Ngesikhathi besenza i-process ye-divorce kodwa umuzi bekucaca ukuthi izoba ngonkosikazi ngoba bebeshada umshado uhlanganisa amafa. Kanti nangempela inkantolo izosho njalo, izothi inkantolo umuzi usala ngawumfazi. So yaluza into ey'ningi le ndoda. Ithe isuka yabuyela eMpumalanga isalungisa, kushuthi ibithi mayisuka kulonyaka nje, ibithi mayisuka eMpumalanga ize ekhaya ifike ihlale nonkosikazi kulo muzi, kodwa ibisalungiselela ukuthi yakhe ekhaya kubo la izobuyela khona. Kushuthi izobuyela kuphi? Ekhaya kubo manje le ndoda, ngenxa ukuthi inkantolo isikhiphe i-order yokuthi umuzi wankosikazi yona futhi kufanele iphume uma sebedivosile. Ithe iseMpumalanga le ndoda kanti iphethe ifoni, kanti ifoni eyiphethe enye kwakungeyankosikazi, yayiyithengele unkosikazi yasiyayithatha. Ithe iseMpumalanga lensizwa mayithi yahola umholo wayo wokuqala emva kokuthi sebesuka enkantolo, kanti kushuthi unkosikazi angazi kwenzeke kanjani, kanti unkosikazi ufaka isondlo sokuthi le ndoda kube nemali ezokuphuma njalo uma ihola le ndoda iye kunkosikazi. Yavela dinwa yilokho lensizwa yathatha imoto yaya eMzimkhulu ekhaya, yafika yangena ekhaya, yafika unkosikazi engekho, yayisingena kwenye indle ngezansi nje, indle engahlali umuntu. Yayisiyamfonela wathi unkosikazi angazi wathi unkosikazi uyephi, kodwa uyeza khona manje. Wathi mayifika ekhaya yayisithi le ndoda mayithi yayifica unkosikazi ayikho endlini enkulu la ijwayele ukuhlala khona phela endlini yayo le ndoda, noma sebedivosile kodwa i-divorce yabo bingakapheleli kahle ngoba ibisahlala la. Bayalwazi nje abangakhona ngapha eMzimkhulu lolu daba. Le nsizwa ibisimbizela mayefona unkosikazi ethi hawu baba wathi ukhona angikuboni la, bese ethi hayi ngiledle ngezansi. Nangempela wehla unkosikazi wakuleyo, uthe mayengena nje yavela dotsa isibhamu le nsizwa yamdubula ngenhlava eziwu-11. Empeleni yamdubula ngenhlava eziwu-9, yamdubula ngenhlava eziwu-9 le nsizwa idubula lo nkosikazi.
emva kwalapho yaphuma yahamba yasho ukuthi yatshena abantu ukuthi isimdubulile unkosikazi wayo yathi imdubulile kule ndleke ezansi ngoba ibingafuni ukumdubulela endlini enkulu ngenxa ukuthi kukhona izingane ibingafuni ukuthi izingane zibone ithi ke lensizwa ibingafuni ukuthi izingane zibone yasemdubulela lapha ngezansi emva kwalapho ibe seyihamba nayo idubula yayibulala balwazi abantu basemzimkhulu lo daba umuntu lento ke yokuba nenkinga ema relationship bese niyabulalana niyazi ukuthi phambilini ibivele ikhona lento it's not like isinyukile manje ibivele ikhona ukuthi u-social media wenza ukuthi i-social media yenze nje ngesikhathi ingekho social media Facebook, WhatsApp, TikTok and all those things Instagram, Twitter phela lezi zinto ifike manje 2004 2003 besingazazi besesivele sibadala kodwa besingazazi lezi zinto beyingekho so into ubuyigcina ngokuthi yenzeke ngakithi eyindaweni eziningi ugesi ubungekho ama-radio kwawona bengekho bekulalela i-radio ye-battery nakhona kulalela i-story kuphela so into ibithi mayenzeka ngakini ugcine ngayo kuyazi le yenzeke ngakini kuphela kodwa ngoba sekukhona social media sekwenzeka into ngakini uphinde uthole nento ekade yenzeka eNewcastle uphinde uthole nento eyenzeka e-Eastern Cape uthole nento eyenzeka eGoli uthole nento eyenzeka eMbazwana uthole nento eyenzeka kwaNongoma bese kuba sengazi ukuthi lento izinga lawo selinyukile kanti no belivele linyukile ukuthi social media wenza ukuthi ukwazi ukubona ukuthi naseNewcastle njalo lento eyenzeka ngakini siyenzekile nase-Free State siyenzekile weli ke mhlambe ngocwaningo vele izibalo seyithe ukunyuka kodwa izigameko ezifana nalezi beyivele zikhona angazi ukuthi ziyolungiswa yini leso ezokubulalana okuqhamuka kuma relationships angazi kodwa ke kulolu daba ade ngikhuluma ngalo nje uma ake sithi lo makoti engikhuluma ngayo udutshulwe ngenhlaba ezo9 ubeyilandele ezinye zeindaba zethu ubesezobona ukuthi le ndoda yami yangibizela endlini engazange ngibizele kuyona indaba kwenze njani ngoba phela bakuyi-divorce kwakufanele kube nophawu kwakufanele bone lo makoti ukuthi le ndoda yangibizela endlini le ndoda yangibizela endlini engazange ngibizele kuyona kwenze njani lezo mpawu lezo mhlambe ngalezo mpawu wayezobona ukhonto engahambi kahle mhlambe bese yabaleka mhlambe bengagcini ngambulalanga indoda but ke kwazi bani mase kufika usuku lomuntu lokufa ayikho into osuke ungayenza siyabonga kakhulu